Ngibingelele kuwe Shenge na babukeli be-TV yakho bonke. Ngingumzi wakhe wakwaDubazane. Uthisha omkhulu wesikole iJames Nxumalo Agricultural High School esilapha Olundi. Namhlanje bekusuku olukhulu kithi njengesikole la khona ngokuhlanganyela abazali nothisha umkhandlu wengameli isikole bathatha isinqumo sokuthi kulonyaka kufuneka sigubhe usuku leli lokubungaza nokujabulela amagugu ethu thina njengesizwe nanjengezizwe zama-Afrika ngokuhlanganyela kwazo. Usuku ke luqale kahle kakhulu ekseni ngo-8 lwahamba kahle inhlelo zonke ebeyihleliwe sizibone ziba impumelelo. Abantwana babukeke belithakasele kakhulu usuku. Esicabanga ukuthi ke sithola isifundo sokuthi singaphinde siyeke ukuthi siluhlele usuku naseminyakeni elandelayo. Sibonga kakhulu ke ukubambisana kubazali, othisha nenhlaka zonke nje ezibhekelele ukuthi ukufunda nokufundiswa kwabantwana esikoleni sethu kuhamba kahle. Kepha ngaphezulu kokubhiyoza nje nokujabula siyafisa kakhulu ukugcizelela ukuthi okubalekile enganeni ikakhulukazi yomuntu omnyama ukuba bafunde ngemumva labo amasiko nazo zonke izinto imikhuba nezinto ezingamagugu kubo njengesizwe esimnyama ikakhulukazi ke isikole sethu sinabantwana abaningi ngathi nje mhlambe ubuningi babo ngaphezulu ka95% bangabantwana bamaZulu. Siyazi ukuthi lolu suku lomhla ka24 esikhathini esiphambili besibungaza kakhulu umkhosi welembe nathi sithe noma singayile kwaDukuza kepha asibe ingxenye yokuthi singakhohlwa ukuthi sisuka kuphi imumva lethu lithini. Sibonga kakhulu ke abantwana bebekhombisa ngamakhono abo ubuciko nathi okuningi kusimangazile ngoba abantu abaningi basithatha thina njengokuthi mhlambe abantwana bethu ilolu hlobo ongaluthatha ngokuthi ama model C, kodwa sibonile ukuthi bayazazi ukuthi basukaphi, bayazazi ukuthi bangobani, okuyinto esijabulise kakhulu leyo. Siyabonga kakhulu msakazi.